Anzima lawo mazwi. Usho kanjani akekho umuntu ongaxosha. Ayivumi ukuveza ifoni okwamanje. Noma ingakhona ukuveza ngoba sifuna ukuqinisekisa ukuthi wena yini uJabulani Khumalo noma sikhande nje umuntu sathi akabe uJabulani Khumalo. Ungani uthi yaforge signature? Ngoba umuntu wabhala incwadi, le ncwadi yafakwa kwa-IEC akusiyona le eyabhalwa kwabhalwa incwadi ekhuluma into engekho engamampunge ukuthi ngithe ngiyaresigna ngidedela ukuncamalala nokuJabulani weqembu noma i-founder yeqembu. Angikaze ngikwenze lokho, ngangithe ukuncamalala akabe i-face yeqembu towards ama-elections. And incwadi zikhona ziyafakazela lokho, then-ke uDuduzile forced my signature ukuze afake uNcamalala angikhiphe mina ngezincamalala as the leader of the party. Okay. There is also a video whereby you said uNcamalala first, then yourself, then the rest. Sekwabuye kwashintsha lokho? Mabili lama process babu i-IEC registration i-party as a founder Khumalo Jabulani bese kuzoba khona i-NPC okuyi-non-profit company nakhona futhi i-leader of the party. Ukubili-ke kufojiwe ama-signatures ami ukuthi ngiyaresign. Le yakase-IPC-ke nayo sengiyilwile ngavula amacala. Use-IPC-ke after investigation wathola ukuthi uDuduzile nabangani bakhe bangisayinelile, bashintsha i-email yami ukuze bathole i-OTP, bashintsha inamba yami ukuze bathole i-OTP, base bangiremuva-ke. So that was resolved Friday, wafinyelela ukuthi cha ngoba ifojiwe zonke lezi abakhishwe-ke laba oDuduzile ebebefakwe la bonke bo-4 ubuyele-ke sabuyela-ke njengoba besinjalo kwi-NPC. So it's back egameni government. Omunye umbuzo esinawo before sizothi what is next for South African political landscape of future. Singazi silindeleni. Lawa amavidiyo lawa uthi khona uNcamalala uyena umongameli. Wawusho ukuthi umongameli Ndlelani wawumnika ama-limited powers, amandla ezokodlwa wena. Akwenzeki baba uKhumalo vele naye lento ayivumi ukuveza. Hayi lokhu iveza isithombe esingabonakali. Bathi-ke uma ngithi uNcamalala uzomongameli, khumbula ukuthi sihlalile noNcamalala isikhathi eside siyixoxa lento ekubeka ukuthi yena uhlale uBongolose. Sagcina sivumelana ukuthi phela njengoba uthi-ke kulungile uyafisa ukuthi uzolungisa izinto ezasala ngesikhathi umongameli. Uma sinikeza-ke lelo thuba lelo as-MK ukuthi uma sesiwinile ukhetho uhambe lobo-president uqedeleke lezi zinto ofuna uyiqedele, uyakuvuma yiloko. Sakuncenga isikhathi eside waze wavuma wathi hayi uma nithi nina niyalwela ukhetho bese ningicela ukuthi ngibe umongameli ngizokwenza lokho. And besides that-ke vele umongameli wasimukhumbula ube umongameli wezwe isikhathi eside ngoba u-deputy president. So angeke kushintshe ukuthi umongameli uhlale umongameli, but into esasisho njengalesi sikhathi ukuthi sizomfaka as president wezwe ukuthi aqedele lokhu ayethe ufisa ukuthi aqedele. Wawuchaza ukuthi uzomfaka as umongameli wezwe? Yebo, lokho sasivumelene ngakho ukuthi uzoba umongameli wezwe not umongameli weparty. Okay. Kwaba nezinkulumo eziningi, abanye bathi ucoshe amaqashana anonile u-70 million, abanye bathi 100 million. Kwathiwa uZweli Mkhize ukunika imali, abanye bathi winiwe iBafana. Kwathiwa ubonakala uhamba ngengqovungqovu yemoto. Abalandeli bakho noma abalandeli beqembu lomkhonto wesizwe bagcina benokudideka ukuthi hawu lo muntu usethengisa eli kangaka kungakafikwa ndawo. Awusitshele njalo mzi imali uyithatha yokuthenga imoto, ubani lo ohlotha imali engaka? 270 million.
Imuvu uyabona amanga ayahlupha. Anongisho baba phezulu lapha. Ubona izwe lonakele kangaka nje ngoba khona laba bantu abangosomanga abacabanga bazomelelo wathanda ubone ingakwazanga ukuphatha uhulumeni ngenxa yamanga yabantu abangena ngaphansi bazoqamba amanga hhayi ngami kuphela abantu abaningi mazifuke usuka kimi kuthiwa uZweli wabalwa uDD wabala wonke umuntu ngabalelwa ama-X5 i3 athengwe uDD ngabalelwa o-Lexus ngabalelwa oma-Fortuna zonke lezi zinto amanga nje ayeqhaza ngoba nakuliwa nami kukhona abathile abafuna ikhundla ukuze bafike esikhundleni kufanele baqamba amanga ngoba uNcamalala uma uza kuyena uthi ne-information ye-intelligence ithi beyilalela leyo nto beyazi leyo weakness baqamba wonke la mangalo athi hhayi ngithole iy'mali kanjani amampunge nje abekhona i-proof ngemoto ehamba ngayo le bekuthiwa ilahlekile emhlanga umhla ka-28 June imoto yathengwa yifemili niphuzu ngayifunda lokho amaphepha emoto wathola i-proof yemoto eyi-Fortune engangihamba ngayo eyinamagaga exashwe yibona uZuma okwakuthiwa nawo axashwe yini bexashwe uZuma ngenxa yamanga abantu bengakuthi abangabazi ngaprova konke lokho but akaze babuye bazothi hhayi amangethu la yini ngoba babefuna ukuba sey'nkundleni namhlanje basephalamende ngenxa yalawo lawo abaqapha kuZuma wabalalelayo aphinda-ke njengoba namasitha yonke le it's been izinto ey'wrong izinto ey'wrong abantu ngoba befuna ukuphatha i-MK abantu-ke baxoshiwe ngenxa yamanga nalaba abakhishwe ephalamende baphume ngenxa yamanga so amanga kuphela asebenza ngako-MK abantu abathile abangafuni ukubona Nangubaba uKhumalo kwesithatha sobuyele Mntombi. Yes baba. Yes. Okay. Imoto zathengwa umndeni 70 million wona? Hayi. Ngicela usho njalo akalethe leyo